ukusho namhlanje ekuseni ukuthi noma ngabe kuphi la ukhona, noma ngabe kuphi la uhamba khona, uprotected egameni likaJesu. iBhayibheli libeka caca ukuthi uNkulunkulu uyothumela iy'ngelosi zakhe ukuze zikunqake wena. Haleluya. Noma ngabe semsebenzini la ukhona, iy'ngelosi ziyazulazula, ugadiwe, uvikelwe. U-Esther wayengazi ukuthi uMordecai ukhona la umgadile, ubheka isafety yakhe, kodwa yena wayevikelekile. Lithi iBhayibheli safika isikhathi saka-Esther sokuyongena enkosini. Kwangena umuntu one-advantage kubona bonke abantu besifazane. Awusangibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli the moment engena inkosi yamthanda. Kwangathi ungathandwa la ungena khona. Kwangathi ungathi noma ngabe uyokwenza i-interview ufike uthandwe ipanel la ungena khona egameni likaJesu. Kwangathi ungaba ne-advantage kubona bonke abantu okhompitha nabo. Ufumana umusa enkosini. Lithi iBhayibheli inkosi yamthanda, yayisithatha i-crown. Le crown uVashiti abaleke ukuthi ayoyigqoka ayohlala kuwe. Lithi iBhayibheli wathatha i-crown inkosi yayibeka ku-Esther. Ngaleso sikhathi u-Esther waphenduka. Haleluya. Ekade ukuthunjwa waphenduka wabangunkulu. Haleluya. Kwaphenduka kade umsinda waba yinhloko. Ngoba ifavor kaNkulunkulu seyifikile, ishintsha izinto bazalwane. Ishintsha izinto. Kusuka umuntu okade elapha emuva, inkosi imphakamisa imbele phezulu. Kubalulekile uma uphakamisa ungaphakanyiswa abantu, kodwa uphakanyiswa uNkulunkulu. Ngoba uphakanyiswa uNkulunkulu angeke aze ehlise umuntu, kodwa uphakanyiswa abantu yokwehliswa. Lithi iBhayibheli kwenziwa iphathi, kwenziwa idili elinye lokuthi uNdlunkulu usekhona. Ngiyacabanga bazalwane ukuthi ngisho inasayihli yenkosi, laba abasangwa benkosi babesephathini bebuzana kuthiwa why sisephathini, why isikhruva, why kuthiwa sidle kangaka. Ashoshoyo ukuthi hayi ingenxa ka-Esther. Kwangathi ngathokoza abantu ngenxa yakho. Haleluya. Kwangathi ngajabula abantu ngenxa yakho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kujatshulwe wonke umuntu ejabule. Ngoba kuyenzeka kuthi kujatshulwe abanye bangajabuli. Lithi iBhayibheli kwasuka amadoda amabili athi asuka. Lithi azaplana ukubeka isandla sawo enkosini. Ngamanye azaplana ukushaya inkosi. Eyiplana esesangweni kazibulo gijima. Eyiplana esesangweni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi benza le plan bayenza kanti khona uMordecai. Bayenza kanti uMordecai khona ulalele. Ngoba khona indawo la uNkulunkulu azokubeka khona strategically. Nikhona abazalwane? And uma ukhona kulezo yindawo, musu uvulela la, musu ukhuluma, ulalela abakhuluma bathini. Because into abazoyikhuluma izophinda inikeze futhi wena i-advantage ngaphezu kwabo. Inkinga yethu mina niyathanda uma usufika endaweni ufuna ukuvela kanti uqashisiwe. Lithi iBhayibheli ayikhuluma lento, balibopha leli culo labo lokushaya inkosi, wasuka uMordecai. Wasuka wathatha i-information wayeyinikeza u-Esther. Wathi u-Esther ngizwile beplana ukushaya inkosi. Wayithatha u-Esther i-information oyinikeziwe kubalulekile ukuthi uyisebenzise ngendlela eyiyo. Wena inkinga yakho uhamba ukonfront abantu wena. Manje wazi umsifana bakuhlebe ngawo uthe wathi usuhamba ufuna ukuyobuza kanti bese isikhathi wamthatha uyithathe lento eshoyo uyibheke bafike nawe uyihlole ngawena ukuthi ubike lento eshoyo nawe ajabu ukonfront abantu. Lithi iBhayibheli wayithatha information ku-Esther wayisa enkosini. Wafika wathi inkosi kunamadoda amabili aplana okubi ngawo.
lithi iBhayibheli yathi mayibuzwa lokho inkosi yenze investigation manje ayithanda ayivelanga yezwa ya-etha yezwa yenze investigation. Lithi iBhayibheli yathola ukuthi yonke lento eshow Esther ethatha uMordecai correct. Lithi iBhayibheli namadoda abulawa. Hallelujah. Yahlala inkosi. Yahlala inkosi. Yahlala inkosi nale information. Nalamadoda esebulewe. Lithi iBhayibheli kwaphela unyaka wokuqala. Kwaphela owesibili. Kwaphela owesithathu. Kwaphela owesine. Ngoba khona ezinye izinto uNkulunkulu mesezisa zona uphela isikhathi eside usho uNkulunkulu ukhohlile. Kwaphela owesine themba owesihlanu ikade lento yenzeka awusakubona bazalwane. Lithi iBhayibheli ngalowo nyaka loyo inkosi yathi nje ilale kwaphela ubuthongo. Yezwakala inkosi ithi njengoba kuphela ubuthongo ngicela ningilandele iy'ncwadi zami zonke kuma-archives walanda ama-occurrence books anikezwe inkosi kusuka inkosi iphele ubuthongo. Ngoba uNkulunkulu esemkhonza abazali athi udlala umntakalabo ngempilo yethu ukuthatha kubeke endaweni engangesikhathi esirayo akususe la kubeke la akususe la kubeke ngesikhathi esirayo wena wakho ukulalela yena ulalela umusho wakhe ungahambi ngokwakho uqonda and ungathi uma ubona izinto ey'ngenzeki ukuthi uyadikibala uhlehlele ngoba abanye badikibala ngesikhathi uNkulunkulu esezobanikeza izinto zabo ukahlehlele emuva suke iposition yakho. Lithi iBhayibheli yafunda inkosi yahlangabezana nalesi senzo senziwe uMordecai umpimba lamadoda efuna ukushaya inkosi. Yezwakala inkosi ibuza kwenziwani kulo muntu. Zashintsha lebandla zenkosi athi hayi kwenziwanga lutho. Haleluya. Yathi inkosi akwenziwanga lutho. Yathi surely khona ekufanele ukuthi enzelwe yona. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngabona uhlangothi kunenye indoda ogama layo uHamani. Lithi iBhayibheli le ndoda ogama layo uHamani yathi inkosi mayibeka umyalelo ukuthi abantu uma bebona uHamani abasukume. Lithi iBhayibheli uMordecai akangasukume esangweni yamcasula le uHamani ukuthi njalo makusukuma khona indoda engasukumi. Haleluya. Lithi iBhayibheli wazonda umuntu wayecela kaNkulunkulu. Awusakubona bazalwane. Wasuka lapho wayenkosini wathi inkosi kunendoda kunesizwe la ngoba abangani bakhe bamtshela ukuthi ukuhlukumeza uMordecai yena usizo ukuhlukumeza yena yedwa kodwa uyomhlukumeza kakhulu uma uzohlukumeza nesizwe sakhe sonke sabaJuda esihlala phakathi kwethu. Uma lo esuke enkosini uthi inkosi kunesizwe sesibona sesahamba la and lesi sizwe lesifanele sibulawe siqedwe sonke. Lithi iBhayibheli wabeka idate uHamani wanikeza inkosi idate ngomhla ka-30 kule nyanga kufanele kubulawe sonke lesi sizwe bese siyalutha impahla yakhe. Lithi iBhayibheli inkosi yavuma amazwi asho uHamani. Ngoba noma yini sithi esikubophelayo lithi iBhayibheli asikho isikhathi esibekele sona siyophumelela. Okubalulekile ukuthi thina sihlale kuye. Yavuma inkosi ngomhlaba bayabulawa bonke laba bantu siyalutha impahla yakhe. Awusakubonanga bazalwane. Lithi iBhayibheli makuzwakala lesi sizwe ngoba incwadi yayisibhala kona wonke ama-province. Lithi iBhayibheli amaJuda akhala wonke naye uMordecai wakhala. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uMordecai ekhala esembetha iy'ngubo zamasaka wezwa uEsther ngoba wayekhala ezulazula ngasesigodlweni sasendlunkulu. Wezwa uEsther ukuthi nami uMordecai useyimbethe iy'ngubo zamasaka. Lithi iBhayibheli wathumela ukuthi hambisani nazi iy'ngubo ey'right niyombathisa zona. Lithi iBhayibheli uMordecai wafika bayikhandela wathi akayifuni lezi y'ngubo ungamela zona lezi zamasaka. Lithi iBhayibheli yamhlupha le Esther ukuthi yini inkinga ehlukumeza ubaba wami osebangi-adoptha uMordecai. Lithi iBhayibheli wathumela ukuthi akuyobuza uMordecai ukuthi yini inkinga. uMordecai ukhipha incwadi uthi ngicela ninikeze le ncwadi ukuthi thina sonke sizobulala. Isizwe sakaJuda sonke sizobulala. Sonke sizobulala. Lithi iBhayibheli wamtshela wathi ngicela ayomuse enkosini
ukuze singabulawa. Ithi information ayifika ku-Esther, u-Esther uthumela i-report back. Uthi u-Esther, ngicela nimtshele uMordecai ukuthi njengoba kuthiwa leli izokwenziwa mhla ka-30, kuyabheda. Kwishedule yakho nenkosi, angikho kozedlula mhla ka-30 lo. Akunayo i-access enkosini, awusabona bazalwane. Uthi u-Esther mayethumela, uthi inkinga niyazi ukuthi akufinyelwe muntu okwazi ukubonana nenkosi, inkosi engayenzanga i-appointment, engalindele inkosi. Ngaphandle komuntu inkosi ephakamisa induku yakhe egolide. Awusabona bazalwane. Uyena lo muntu inkosi ekwazi ukungenisa. But as long as usondele esigodlweni senkosi ungalindele, uyabulawa nokubulawa. Wathumela impendulo uMordecai. Bese kufika la isifunda khona. Funda sithemba. Verse 12. Abikela uMordecai ngokwakushiwo ku-Esther. Wayesebuyisela impendulo ngabo. Ethi ku-Esther, ungacabangi ukuthi ngoba wena usesigodlweni uzosinda kubo. Esther usu-right. Yonke lento ekunikeza yona ekuthiwa kuzobulawa amaJuda. Remember nawe umJuda, Esther, umJuda nawe. Uma kuthiwa kuzobulawa amaJuda, ungakulingi ucabanga ukuthi uzosinda wena njengoba usesesigodlweni. Ungayitsheli ukuthi uma kubulawa thina wena uzosala ngaphandle uzosinda. Ungayitsheli ukuthi uzosinda wena njengoba usesesigodlweni. Awusabona bazalwane. Kungathi nakhuluma nabazalwane. Umhlaba wonke namhlanje bonke abantu bakhuluma kabi ngebandla. Bakhuluma kabi ngamaKristu. And nawe utholakala sewuphakathi. Lalela mntaka baba. Ungayitsheli ukuthi u-entertainer lezi zinto abazenzayo wena uzosinda makuthiwa kubulawa amakhona. Ngoba nawe uyilo. Funda. Uma uthula ngesikhathi esifana nalesi, usizo lokukhululwa kwamaJuda kuzovela ndawana thize. Kodwa wena nabendlu kayihlo uzovuma. Ngubani owaziyo? Mhlawumbe ungene embusweni waba yindlovukazi ngenxa yesikhathi esifana nalesi. Uma sebenzakala yonke lento, uma uthula nokuthula, njengoba ngikubikela nje, mawuthula Esther, mawuthula nokuthula, sibulawe thina sonke. Azi Esther ukuthi usizo lwethu luzovela. Kwangathi ngakhuluma nabantu asebephelelwe ithemba ukuthi usizo lakho luzovela lona. Uthi mawuthula nokuthula, usizo lwethu luzovela. Indawana thizeni, ungayitsheli ukuthi wena uzosinda. Uma thina sikula, ngiyawathanda lamazwi awasho uMordecai. Uthi ubani owaziyo ukuthi uNkulunkulu ukubeka endlini ngesikhathi esinjenganalesi ukuzoseyiva isizwe sakini sakwaJuda. Awuthini makmakhelwane bakwaziyo ukuthi uNkulunkulu ukubeke la okhona, la ufunda khona, la usebenza khona strategically. Owecebo lakho. Uthi noma sifa nawe nabendlu yakho yonke uyibala nayo uMordecai nizophupha kodwa usizo luzovela. Nake nambona yini umuntu onakho konke sidinga izinto ezithize angafuni ukuprovide izinto anazo. Hallelujah. Emsebenzini kaNkulunkulu ngiyakutshela mntaka baba usizo lwethu luzovela. uNkulunkulu uzoliveza usizo lwethu ndawana thizeni. Ubani owaziyo ukuthi ubekwe ndawo ukuthi lezi mali ziphumele ngesikhathi esinjenganalesi na. Ngizochallenge wena namhlanje ukuthi noma ngabe kuphi la ukhona, uba wazi ukuthi uNkulunkulu ukubeke la kubeke khona ngesikhathi esinjenganalesi ukuzofeza icebo lakhe. Mhlawumbe uyahlabelela, mhlawumbe uyasebenza endlini kaNkulunkulu, uba waziyo. Bazalwane kusithina sonke sisoma la ngaphambili sishumayela ngaphambili. Kodwa khona indawo la uNkulunkulu akubeke khona ngesikhathi esinjenganalesi for a purpose. And kubalulekile ukwenza icebo kaNkulunkulu wherever you are. Kuthiwa U-Esther wawuphendula umlayezo kaMordecai wathi, yes Lord. hamba uqoqe bonke abaJuda abahlala eShushani.
Yes, Lord. Nizile ngenxa yami. Ningaphuzi kuze kuphele izinsuku ezithathu. Imini nobusuku. Mina nezintombi ezingisebenzelayo sizozila njengami. Ngiyobe sengiya-ke enkosini noma kungokuphula umthetho lowo. Yes, Lord. Uma ngibhubha, mangibhubhe. uMordecai wahamba wenza konke lokhu Esther ayenza. Lithi iBhayibheli lamazwi kaMordecai ashaya ku-Esther. Uzwakala u-Esther esebona ukuthi naye shuthi uzofa. Uma e-act ngenzeka futhi menga-act still uzofa futhi awusasalanga bazalwane. Ngakhumbula amanye amadoda angathi uma sihlela vele sizofa kodwa masuka futhi singena ngaphakathi ekhaya futhi vele sizofa. Yini ngqo asibe siya phambili awusasalanga bazalwane. Asibe sigijima asibe siya phambili iyona yonke into yenzayo mntaka baba ngiyacela ukusho ukuthi noma ngabe yini mhlawumbe oyenzayo mhlawumbe uzofa kodwa ngcono ukufa usenkosini. Lithi iBhayibheli uzwakala u-Esther ememezela ifast wamemezela i-3-day fast wathi angene ifast batshela bonke labo bantu bakaJuda ukuthi abangenele kwi-fasting uthi nami ney'ntombi zami ngesikhathi ebebela wayekade nikezwe iy'ntombi eziwu-7 ezayikade ziwomaqotshana zikade zimsiza sanibona bazalwane uthi nami ney'ntombi zami nami sizongena kwi-fasting nami ngenangabo kwi-fasting uthi ngizosuka mina ngiye enkosini. Haleluya. Le nkosi lethomele yakubona ungabiziwe uyabulawa uthi mina ngizosuka ngiye enkosini uma ngibhubha ngamane ngibhubhe. Namazwi ashiwo kakhulu advocate ngokhwebana enkantolo uthi if I perish I perish. Haleluya. Engathi singaba namazalwane abazoba nento ethi noma ngabe yini eyenzakala usiya phambili. Haleluya. Ungahlali ekhaya kukhonzo noma ngabe kuthiwe imvula ina kangakanani kodwa siya phambili noma ngabe kuthiwa kwenzakala siyaya egameni likaJesu ngoba uma ngifa ngamane ngife kodwa ngife ngifele enkosini. Lithi iBhayibheli umbuso wezulu uyafuzula. Lithi umbuso wezulu uyaphanga. Nabo uphanga bayawufuzula. Even though uphanga bawuphanga ngendluzula. Ngoba kufunakala sibe soft isikhono. Uma sikhono siphikelele nomizimo. Haleluya. Noma ngabe usathane ngasibekela yiphi imgoba kodwa sifika kuyona siyijonge sidlulele phambili. Noma ngabe sikhathiwa sifika late la sifika khona kuNkulunkulu kodwa asifikile khona. Asifikile khona. Asifikile nje kuye. Haleluya. Haleluya. Awufundele kuverse 1 chapter 5. Oh. Wathi ngosuku lwesithathu u-Esther wagqoka ingubo yobundlovukazi wema egcekeni lesibhodlo senkosi elingaphakathi eliqondene nendlu yenkosi. Inkosi yayihleli esihlalweni sayo sobukhosi iqondene nesango elingenela esibhodlweni. Ithe ukuba inkosi ibone indlovukazi u-Esther imi egcekeni yaba nomusa kuyo yayikhomba ngentonga yegolide. Nayo leyo ntonga awusabona bazalwane. Yazi izinto ezikaNkulunkulu bazalwane. Izinto ezikaNkulunkulu ziyahleleka. Wahlala phansi wahlela emaphakatheni ngempilo yethu. Sanibona bazalwane. Lithi iBhayibheli ngesikhathi fasting wasuka u-Esther wagqoka iy'ngubo zakhe zobundlovukazi. Awu haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi kufanele uzazi ukuthi ubani ekhoneni. And lezi iy'ngubo zakhe zobundlovukazi kwakuyiy'ngubo ezazenza ukuthi noma ngabe inkosi ngambona ikhumbule ukuthi indlovukazi. Lithi iBhayibheli wayesezulazula phambi komnyango la yazi kahle kamhlophe ukuthi i-direction. Haleluya. La kuyona inkosi izombona. Lithi iBhayibheli inkosi yathatha induku yayo egolide yayiphakamisa. Waphendula u-Esther waba immune. Bazalwane singena la ekuthiwa ngenwa khona. Bazalwane siphuma la ekuthiwa phuma khona. Haleluya. Bazalwane ukhula ngakithi ngalo sezulu. Abaningi abangakithi kunalaba abangakubo. Uma sikhona kufanele sikhona sande ngesibindi. Lowo sifazane wayenesibindi. Lithi iBhayibheli inkosi yaphakamisa induku yayo yamamukela. Kuthiwa yayikhomba ngentonga yegolide eyayiphethe ngesandla. U-Esther waya kuyo
wathinta isihloko senkolo yobukhosi. Inkosi yathi kuye, kwenze njani Ndlovukazi Esteri na? Ukhala ngani? Noma yini oyicelayo, ngisho kungaba yingxenye yomusa. La ufika khona, haleluya, abantu abazophethe indaba yakho ibona abazokubuza ukuthi ufunani, ukhala ngani. Engathi lo mbuzo ungabuzwa la uhamba khona ukuthi ufunani, ukhala ngani egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli yakubuza inkosi yathi Esther, njengoba uze lana ufunani, ukhala ngani, noma yini oyifunayo Esther ngizokunikeza yona. Even ungathi ufuna uhafu wombuso wami Esther ngizokunikeza wona. La mazwi lawa akavela kwi-New Testament, avela haleluya esiyoHerodi indodakazi yakhe, elithi iBhayibheli uHerodiya wagida uyise wajabulela ukugida kwakhe, wayesethi uyise ndodakazi, ufunani? Cela noma yini, ngisho ungacela ingxenye yombuso wami ngizokunikeza yona. Kanti uzovela kunina, waya kunina ongazange unina omumbi, umama omumbi, wafika wathi ikhanda kaJohane. Wakhona abantu besifazane besikhathi ungathola umbuso afika uzolenzani ikhanda? Ngoba usolonda ikhanda liyanuka ikhanda, uzolenza kwacela ikhanda likaJohane. Wabulawa uJohane babani, wabulawa uJohane, ebulawa ngenxa yesibula somuntu wathi angaceli noma yini, wafika swele ikhanda. Akwazi ukuthi kubuzwa ku-Esteri. Haleluya. U-Esteri akanendaba, awusabona abazalwane. U-Esteri akanendaba nalombuso, akanendaba nohafa lombuso anikeza wona. Lithi iBhayibheli u-Esteri akangasho lutho, ngoba kwesinye isikhathi ngisho sekubuzwa, kodwa isikhathi ayifani ukuphinde uthule futhi uvale umlomo. Wayesenesikhathi sokuthi asho into ayifunayo, kodwa bangayisho ngoba ngithemba uNkulunkulu udlala umlabalaba. uNkulunkulu ubeka endaweni e-right ngesikhathi esi-right, and fanele usho into e-right futhi. Ungathi usendaweni e-right ubuza umbuzo unento e-right futhi ongayisho uvele welisho ngesikhathi esi-wrong. Thiwa sithembe. U-Esteri wathi, uma kukuhle enkosini, mayize inkosi noHamani namuhla edilini engiyilungisele lona. Inkosi yathi, phuthumani nibize uHamani ukuze sikwazi ukwenza lokhu okucelwe ngu-Esteri. Uyazi ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu sibiza into ey'ngekho ngathi sikhona. Ngoba uma sesiyibiza sikuye, siyibiza egameni likaJesu, siphenduka lezo zinto zibe khona. Mayebuzwa ukuthi ufunani, akayisho lento ayifunayo, kodwa usho lento ayifunayo njengamanje. Uthi ngicela ukwenza idili, ngicela le phathi uyiphathi for 3, ngicela ufike nomuntu oyedwa nje uHamani. Yazi bangathi ngaye ngikhuluma nabantu besifazane, abantu abasha, ngithi kwesinye isikhathi mntanami uboqaphela indawo la ubizwa khona, uboqaphela indawo la umenywa khona, ngoba kwesinye isikhathi uyabiza umenywa kanti afuna ukuqeda ngawo. Wena uzuze uyilungisa impela, uyiphaphatha uzuphafa impela, kanti uplaniwe uplanelwe. Wena ujatshulisa ukuthi wena uyohlala etafuleni, kanti itafula lelo kuyoqothwa wena kuwo. Kuthiwa inkosi noHamani basebeya edilini elalilungiswe. Inkosi noHamani bajabula, bathi hayi sibheke khona edilini. Ukhona into engiyithandayo ukuthi ngesikhathi uHamani exoxela abangani bakhe ukuthi kunomuntu ongafuni ukusukuma esangweni makuthiwa kusukuma, bathi ubani lo? Bathi hayi uModekhayi. Bathi abantu bakhaya indaba kaModekhayi ilulawo. Thola nje akihlahla soba u-50 meters ukuya phezulu, lesihlahla fana phanye kwesona. Lithi iBhayibheli sakhiwe ihlahla, akhiwe umuthi 50 meters. iBhayibheli lithi uyingane ezo-50 ukuya phezulu, and ingane cishe imitha leyo. Yaphakanyisa isihlahla, saphakanyisa siphakanyisela uModekhayi, kanti siphakanyisela ucebo likaNkulunkulu. Elithi
iBhayibheli asikho isikhathi esibekelwe thina siyakubhelela. Awusabonanga zabani. Sabeka isikhathi. Wakaba ukuthi manje uModekhayi ubizwe ephathini. Fanele landele umuntu efana aphanyelwe ngoba ubizwe ephathini. Awusabonanga zabani. Fanele umuntu aphanyelwe kodwa manje ubiziwe, ubizwe inkosi, ubizwe ephathini. Lalela kuthe uNkulunkulu wenza izinto zakhe ngesikhathi esiright. Ngoba uNkulunkulu wake wathi udingeka kancane ukwenza le phathi ebizwe kuyona uHamani. Wayeyolenza uModekhayi. Lithi iBhayibheli. Lithi iBhayibheli. Yenziwe iphathi. Yenziwe iphathi zabuya. Zabuya ngephathi for 3. Zabuya ngephathi for 3. Wasuka uEsther. Yabuza futhi inkosi yathi Esther ufonani ngempela. Wathi Esther yazi-ke manje sekuyisona isikhathi. Ngoba isisa samnasi. Isisa samnasi sekuyisona isikhathi. Inkosi ubuze kathi inkosi ungamnikeza ngisho ingxenye yombuso wami. Wathi Esther awushethwe-ke manje. Wathi Esther inkosi angifuna ingxenye yombuso wami. Kodwa nginkinga nginesitha esifuna ukubulala isizwe sakithi. Sifuna ukubulala isizwe nami ngizofa. Ngenxa yathi inkosi ubalo umuntu. Wathi lo wesifazane uEsther wathi nangu uHamani. Lithi iBhayibheli yasukuma inkosi. Yasukuma yacasuka. Yacasuka ukuthi lo muntu engimthembe kanje wenza nje. Lithi iBhayibheli yaphuma inkosi. Yayensimini. Ngesikhathi yensimini lithi iBhayibheli uHamani wazama ukuthi uyaxolisa kundlovukazi. Wabe sathi I'm sorry. Lithi iBhayibheli I'm sorry wakhe wawusho waze wagingqikela embhedeni wendlovukazi. Mayingena inkosi. Yangena yamfika uHamani usembhedeni wendlovukazi. Yathi inkosi Hamani ufuna ukwenzani manje? Ufuna ukuphotha unkosikazi wami izinkulu na? Lithi iBhayibheli haleluya. Yathi inkosi kwenzakalani bathi abangani benkosi cha nkosi akabulawe umuntu. Lithi iBhayibheli babeyabula uHamani. Yabathi akabulawe umuntu. Kwathi uzobulawa kanjani? Kwakhona ukuthi kunesidala. Kunesidala. 15 minutes esingaphandle. Hallelujah. Kunesihlahla esu-15 minutes ngaphandle. Kwathiwa yileso sihlahla ekufanele kuyolengaza. Hallelujah. Noma ungawubasa lowo mlilo kodwa thina ngeke sikhothame. Kwaqala ukuthi lo kade efuna ukubulala amaJuda sekuyena manje. Bese kufanele yolele. Bazane ngicela ukusho namhlanje ukuthi ukukholwa kwethu siyazi kunama-challenges. Impilo yethu yokukhona inezimpi ngapha nangapha. Kodwa ngicela uphikelele mntaka baba. Ungasuki, ungakhuhluki. uNkulunkulu ukhona unawo. uNkulunkulu lithi iBhayibheli unamacebo ngathi. Unamacebo amahle ngathi. And siyisho lento njalo masila sithi unamacebo amahle ngathi. Lithi iBhayibheli iy'ndlela zakhe iphakeme kakhulu ngey'ndlela zethu. Kwesinye isikhathi la iy'ndlela zethu engabe sibona seyiphela khona kodwa iy'ndlela zakhe zona ziphakeme kakhulu. Ngicela ukusho namhlanje ukuthi asihlale ekukholweni bazali bami. Asizondle ngokukholeka bazali bami. Noma ngabe siphi isimo esizayo kodwa thina siphikelele. Lithi iBhayibheli phikelela ngena ngesaka encane. Ngoba masiphikelele bazali uNkulunkulu bazali sithenjiwe amazulu uNkulunkulu usithembile. Yithina kuphela esingazithembi kodwa uNkulunkulu wethu simkhonzayo usithembile. Cela siphakameni isithembiso. Sasindi isizwe sakaJuda. Sasindi isizwe sikaNkulunkulu. Lo mhlaka-10 wathi emawushaya washaya oyekade uqhubile engasekho. Webazalwane siyasongela usuku nosuku. Kukhona abantu abasongelayo abathi lokho kuyokwenzeka kufile. And ungalingi usengela umntwana kaNkulunkulu ngalawo mazwi. Ngoba mawusonga kanjalo uNkulunkulu uyokuthatha ngempela futhi. Ngoba kukhona abantu esiphila nabo kwabantu becebo likaNkulunkulu. Ungawulingi endleleni yomuntu becebo likaNkulunkulu. Nawe njengoba uNkulunkulu namacebo amahle ngawe. uNkulunkulu unama-plans amahle ngawe. And ungalinde
uze uyingabazi. Cela sishaye uNkulunkulu izandla. Mawukhona la.